Siphinde sibingelele futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Kuyintokozo ukuthi siphinde sihlangane kanjena sikhuluma ngendaba ezimnandi, indaba zombuso kaNkulunkulu, indaba nje indaba ezinhle ezinikeza ithemba, ezinikeza ukuphila. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukusinikeza leli thuba ensukwini zokugcina. Ngifisa ukuthi kule video bazalwane sikhulume ngaphansi kwesihloko sokuthi yini ngomthetho ebaluleke ukuthi umuntu ayenze uma ngabe sedele konke. Umuntu ethatha isinqumo sokudela konke, aphume emsebenzini, aphume esikoleni mabuthi umntwana, ngakube umuntu osebenza umsebenzi oprofessionally, ngakube umuntu osebenza umsebenzi wasemakhishini, noma umsebenzi nje ukusebenza ngaphansi komuntu, ngoba nawo kuyafana nokuthi kwi-system. Uma usebenzela abantu abangaphansi kwe-system, mawuklina igceke labo, uma bezokwenza into zabo, imikhuba yabo, imisebenzi yabo, kuma-altar abo, onkulunkuluwana babo, wena ubabhizi ubaklinele. Uma ngabe usebenza ekhishini, domestic work, ubenzela umsebenzi wasekhaya, ubawashele iy'mpahla zokugqoka, uba-ayinele, ubawashele iy'mpahla zokulala, ubaphekele. Uma benzela imikhuba yabo, uthola ukuthi-ke izitsha y'gezwa nguwe. Wena njengomzalwane, uma ngabe ehlotsheni zakho benza le mikhuba, awukwazi ukuyobagezela izitsha, awukwazi ukuyobaklinela uma bezoba nemikhuba yabo noma imisebenzi yabo. Kodwa manje la ngoba uyasebenza uyithola usuwenza lezi zinto ngaphansi kwegama elithi awuhlangene nabo, kodwa nje ufuna imali. Imali usuyithola ngendlela kubantu engamthokozisi ngayo uNkulunkulu. So-ke ngakube umsebenzi o-professional, umsebenzi o-unprofessional, ongekho professional, ukufunda, konke kuyi-system. Usuhlabekile-ke manje, ulizwile iqiniso, lo myalezo ufike kuwe waba yi-confirmation, lo myalezo ufike kuwe wakuvula amehlo, walibona iqiniso. So manje uthatha isinqumo sokuthi nawudela konke uyaphuma kwi-system yalelizwe. Ngifuna sikhulume-ke ngaphansi kwesihloko ukuthi-ke yini esiyenzayo, i-step esilandelayo uma usuqeda ukuresigna noma ukudela konke, ushiya konke, ushiya ama-celebrations, imigubho, ushiya o-Christmas babo, ushiya ama-birthdays, ama-happy birthdays, uku-celebrate-wa kwensuku zokuzalwa, uku-celebrate-wa kwensuku zokufa, uku-celebrate-wa kwensuku zezifo, breast cancer day, World AIDS Day, konke nje uku-celebrate-wa abazalwane. Ushiya ama-sports kasathane, ezemidlalo, ushiye konke njena, i-social media, i-social network, ushiye yonke into, ushiye futhi nelokhuzana, entertainment yabo ngokuhlukana kwayo. Usudela konke-ke manje. Iphutha esilenzayo bazalwane, nalaba bathi babizwe uNkulunkulu bengakhulumi language esikhulumayo ukuthi sidela konke, siphuma kwi-system yalelizwe. Athi umuntu nginewubizo, athi liyangihlupha ubizo, sengishiya isikole, ngishiya umsebenzi, ngiyayishiya inkampani ngoba nenkampani amina amabhizinisi, ngiyayishiya ibhizinisi ngoba ihlanganisa abantu abangakholwa, abangamesaba uNkulunkulu, abachitha amagazi indlela thile, abenza imihlatshelo indlela thile. Uthola ukuthi wena uyi-partner kunenabo, usumbulelekile manje ngokuphuma kwi-system, ngokuyihlambulula, uthi uyihlambulula ube ngcwele. Uyabadela nalabo bantu, uyidela ibhizinisi enjalo, uphume kuyona, even nokufaka imali kuma-shares. Lawo ma-shares nje, abantu benama-shares nje, iningi imikhuba abantu abayenzayo emabhizinisini abo. Amabhizinisi abo bawaphethe ngendlela yabo,
yemithetho yabo abavumelene ngayo kulelizwe ngokwesystem yalelizwe naye yangcolisa njengomntwana kaNkulunkulu. Uphume kuma-investment, uphume kuma-policies, funeral covers, all the stuff, insurances. Ngoba yonke lento ihlanganisa abantu abangakholwa. Usubonile-ke manje ukuthi uyayizwela ukuthi kumele uphume, awuphoqwa umuntu, umoya wakho uyavuma. Then iphutha esilenzayo-ke nalaba bathi babizwe bengasho ukuthi badele konke, iphutha lokuthi uma sesithatha isinqumo sokuthi silalela uNkulunkulu, into esiyenzayo ukuthi sizilungiselele ukuthi sifuna ukuqala amabhizinisi ukuze sikwazi ukuyiphilisa. Nami ngingomunye owayekade besho njalo, ngangisho kanjalo nami, ngoba nginenkolelo ukuthi uma ngabe uyinceka kaNkulunkulu, uthunywe uNkulunkulu, akumele ukuthi ucele imali kubantu, ubize imali kubantu. Futhi angikholelwa kulento ukuthi kufanele abazali uma benganikeli uzwe ubuhlungu. Angikholelwa ukuthi kufanele uze ubathuthelele ubazonda. Ngazi ukuthi umzalwane uhlanganaphi nenzondo esindisiwe. Angisaphathi ukuthi wena inceka kaNkulunkulu, shumela ivangeli, uthunywe uNkulunkulu, ukuthi ungazonda abantu egameni lokuthi abakunakekeli, banikele imali encane, abanikeli. Angikholelwa kuyo yonke lonto. Kodwa-ke umonakalo ngubonile kwabangaphambi kwethu. Ubafica abantu bethukuthele, becasukele abazalwane. Ubafice bengawuthokozeli umsebenzi kaNkulunkulu ngoba befuna imali. Ngoba batarget ukuthi imali kufuneka ibe ngakanani abazoyithola so that bezokwazi ukufeza izidingo zabo. Ikhona-ke ividiyo engiyenzile abazalwane ngengithinte kakhulu lapho. Mhlambe-ke ungayivakashela futhi kuyo le channel ukuthi ividiyo ethi bayahlupheka abantu ababiziwe. Ngaphansi kwaleso sihloko leso khona izinto engizama ukuyichaza lapho. Now kulena-ke iphutha esilenzayo sonke-ke nalabo bantu kuba sithi mase si-resignile sashiya umsebenzi, yilaba bathi babiziwe, yithi esithi sidele konke. Iphutha esilenzayo sishiya imisebenzi nezikole, imfundo yalelizwe, bese siyoqala futhi amabhizinisi, sibe busy. Enye into uqala ibhizinisi bazalwane idinga amandla akho, idinga attention yakho, idinga ifocus, idinga isikhathi sonke sakho uma ufuna ukwenza ibhizinisi ngempela. Hayi ibhizinisi nje ukuthi uthole imali ukuthi ukwazi ukudayisa ngaleso sikhathi. Indlela yokwenza ibhizinisi ngesystem yalelizwe ayifani indlela yokwenza ibhizinisi nendlela okwenziwa ngayo embusweni kaNkulunkulu. Omphostoli Paul babenza amabhizinisi kodwa hayi ngalendlela le okwenziwa ngayo embusweni kaNkulunkulu. Iphutha-ke silenzayo ukuthi sifune thina ukuyosebenzisa ulwazi sinalo la sivela khona kwisystem yalelizwe ukuthi sizokwenza amabhizinisi. Now ngokwenze njalo asikakwenzi lokhu uJesu akushilo. Embusweni kaNkulunkulu kunendlela okumele senze ngayo. The moment sithi sidela konke, siphumela inkosi, sizi-avela embusweni kaNkulunkulu, basetshenziswe uNkulunkulu. Mhlawumbe abanye bethu basuke sebone seyizwa into ipassion ukuthi yini afuna ukuyenza. Now uthola ukuthi umuntu-ke uresignile, mhlawumbe wagcina umsebenzi ngoDisemba, ngoJanuwari umuntu useyoqala ibhizinisi or usiye eBible College or usiyomisa itende uqala imvuselelo. Njengoba ethi ubiziwe nje noma ethi udele konke, akanalo ulwazi lwalento ayoyenza ukuthi uzoyenza kanjani. Yebo khona uyazi unaso isiphiwo sokushumayela. Into ahamba ngayo lutho unesiphiwo sokushumayela. But ukuthi-ke umyalezo uthini akanandaba nalokho. Akakhiwe lo muntu, i-character ayilungisiwe, unguye nje and usagcwele umqondo nomoya walelizwe avela kulo, ngoba phela ubeyizwe ephila ngendlela yezwe. Akakashintshwa i-character yokuthi i-character yakhe ifane nekaKristu Jesu. So lo muntu usadinga ukuthi ahlungwe
yabona kube nezinto ezizophuma kuye ngoba eyigatsha emzimbeni kaKristu noma eyigatsha kuKristu Jesu eyisitho kuKristu Jesu kuyena kusenezinto kufanele iqhothululwe ezingahambisani nempilo kaJesu Kristu. Kusekuningi okufanele kwenziwe kuyena. Lo muntu uyekile emsebenzini wagcina ngokuphela kweviki umgqibelo isonto Monday lo muntu thusemisa imvuselelo. Lo muntu usephethe umbhobho yashumayela. Usuhlale nini nenkosi? Usuhlambulule nini? Usufundiswe nini? Akusikhona ke lokho bazalwane inkosi ekufundisile embusweni wayo. Sizofundiswa ke lenkosi. uMatthew chapter 28 ithi inkosi uJesu hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Uma ngabe sebekholwa nibabhabhadise egameni likaYise elendodana moya ongcwele. From verse 18 uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni, ngalokho hambani nenze izizwe zonke ababhaphathize egameni likaYise lendodana nelika moya ongcwele. Right, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Lo muntu akazafunde, lo muntu wasindiswa mhlambe esikoleni efunda, ngabe wasindiswa tertiary noma wasindiswa nje eyisebenzela eyisindiselwa engaphansi kwesystem yalelizwe, enama dreams akhe, enama goals akhe. Akaze lo muntu properly ahlale phansi aqhelise yonke enye into, afune uNkulunkulu kuphela, afune intando kaNkulunkulu. Right, inkosi uJesu iyalileka umyalo wayo ukuthi ke abantu kumele bafundiswe. Isiphi step sokuqala uma umuntu esethatha isinqumo sokuthi udela konke? Right, usuyadela konke ke manje, uyahlukana nomsebenzi walelizwe, uyaphuma esystem yalelizwe, uyahlambulula, uyingcwelisa. Yini elandelayo ke? What next? Asifunde uMatthew chapter 6 verse 33 kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyanezelwa nina. Right. Ilokhu uJesu akushilo-ke okufuneka sikwenze. Ukufuna umbuso kaNkulunkulu ube yipriority. Zikhona ezinye izinto ezifunwa emhlabeni, zikhona ezinye izinto ezizidingo, kodwa kuqala siya prioritize. Asiprioritize namhlanje kuphela bese sithi hayi prioritize namhlanje, hayi kusasa ke asiprioritize umbuso kaNkulunkulu. Lo ligama elithi kuqala lisho ukuthi above everything else, kuzo zonke izinto ezikhona ezifunwayo, into ofuneka nifune umbuso kaNkulunkulu. Now ngenkathi wena ubhizi ufuna umbuso kaNkulunkulu, izinto ezidingayo ziyakwenezelwa kuwe. Right, kunento esingayenzike kuleli verse. Asifuni umbuso kaNkulunkulu, sizokhuluma ukuthi ufuna kanjani, kodwa sifuna lokhu Jesu athe singakufuni kuzonezelwa, sifuna khona. Bese sifuna ukuthi uNkulunkulu anezele izambulo zezwi lakhe, ulwazi, kodwa thina isikhathi sethu sisichithe kufuneni ukuthi sizophila kanjani. Lokhu Jesu athe singakufuni yikho esikufunayo. Bese ukuthi lokhu athe uJesu singakufuni kuzonezelwa, bese kuba yikho ke esilindele ukuthi kunezelwe kithi. Akufanele kwenzeke kanjalo bazalwane. Uma ngabe uphuma emsebenzini uthatha imali zakho uyoqala ibhizinisi, ngiyacela ukuxwayisa from experience. Bakhona engibabonile umuntu afake imali zakhe ebhizinisini ngoba ethi usecurisha impilo yakhe ukuthi ibe nesecurity, akwazi ukuthi aphile
angahlupha abantu efuna imali njengoba nami sengishilo ngaphambilini ukuthi kubhlungu uze umuntu ebizwe uNkulunkulu usehamba efuna imali kubantu uthuthelela abantu sola abantu uthi abakhokhi uyalamba kanti izinkanuko zakhe elambayo futhi lo muntu akabhekile uNkulunkulu athi uthunywe nguye kodwa ubheka abantu athunywe kubo yabona so ke nami ke nganginakho lokho ukuthi ke angizenzele ibhizinisi noma amabhizinisi so that ngikwazi ukuyiphilisa into engitholile uNkulunkulu ufuna simkholwe uma sidela konke ngokukholwa sidele konke ngokumkholwa uNkulunkulu siqala uhambo lwethu ngokukholwa uma ufunda amaRoma chapter 1 verse 16 it is by faith from the beginning to the end uNkulunkulu ufuna ukuqala kwethu siqale by faith hayi ngezinto ezibonakalayo manje thina sifuna ukuthi sithi siqala uhambo luthi asiqashiwe asekho kwisystem yalelizwe kodwa ibe ikhonto esiyibonayo esithembele kuyo senza into eright yokuthi sisebenze ngezandla zethu kodwa siyenza ngendlela errong ngesikhathi esirong umodela konke indlela eright ukuthi ufundiswe kuqala ngombuso kaNkulunkulu ngoba manje mawuqala ibhizinisi isilakhe ushintshe ikamera usho ushintsha umsebenzi wena abantu bayawushintsha umsebenzi uthi lo msebenzi uyangigqilaza lo msebenzi ukuthi nokuthi unalama disadvantage apply lo umsebenzi mhlamba abona khona ukuthi uzoba naso isikhathi kangconywana but kusafana konke kusaphasi kwesystem lento ithatha isikhathi sakho lento ithatha amandla akho awunaso isikhathi sokufunda iBhayibheli awunaso isikhathi sokuthandaza awunaso isikhathi sokulalela uNkulunkulu ohlala noNkulunkulu so kuyefana ke manje ukuthi usekuyi system akabiyona lento uJesu ayifunayo nayishilo so uSathane uyasirobha lapho senza into vele sibambezelayo senza into vele esafana nalesithi sibalekele siphumile kuyona so ke isixwayiso ke leso ukuthi ke singenzi kanjalo bazalwane uma sithi sidela konke ukudela konke kwethu kumele kuhambe nokuthi senza lokhu Jesu akushilo siqale ngokufunda kuqala sifundiswe akube nomuntu osifundisayo njengoba inkosi uJesu ikhuluma nabapostoli nje bona bebefundiswa inkosi uJesu abapostoli manje mase beyoshumayela bona kuphenduka abantu besindiswa bezalo kabusha beba ngabafundi bakaJesu then abapostoli yibo abahamba phambi kwalabo bantu babafundisa abantu babe ngothisha kubantu babafundise ngokuthi bakhuluma imiyalo uJesu ayishilo kubantu babafundise ukuthi baphile indlela uJesu ekade iphila bona belandela uJesu abapostoli nabo ke sefanele baphile phambi kwabantu abantu babalandele ngokuphila kwabo ukuthi baphila kanjani so kufanele kube nabantu noma umuntu ohamba phambi kwakho oseyihambele lendlela akufundise ukugcina konke uJesu akuyale asiyale ngakho naso ke step sokuqala hayi ukuthi uyoqala ibhizinisi uzolahlekelwa imali yakho ulahlekelwe isikhathi sakho uNkulunkulu mabefuna into yakhe usuke eyifuna nje uma wena udileya umbambezela uzenzela ngendlela yakho ubhizi uyisimali iyodliwa inundi iyodliwa amasela ngoba nje uqala ibhizinisi nje uzosebenzisana nabantu uvela bakwi corruption uhwebelana nabantu ngoba ufuna ukuthenga isitokwe ufuna ukudayise 2 uinvite ukukhathazeka ngoba usebenzisana nabantu abangamesaba uNkulunkulu so ke awunalo ulwazi ukuthi embusweni kaNkulunkulu uyenza kanjani ibhizinisi ngendlela yombuso kaNkulunkulu engenakho ukukhathazeka engenakho futhi ukungcoliswa inkohlakalo yabantu uyenza ibhizinisi ukuwo lomhlaba udayisele bona abantu abakuwo lomhlaba abangakholwa bakwisystem kodwa wena uyenza ngendlela yombuso kaNkulunkulu ezokugcina ungcwele so awunakho lokho awufundisekile ngoba kufanele kuguqula isimo sakho ushintshe mindset yakho indlela yokucabanga then ukushintsha ukuthi inzwi ibentshe ingqondo yakho then ukwazi ukushintsha ukuhamba kwakho ushintshe icharacter yakho ushintsha umqondo womuntu kubiza ukuthi umfundisi enkathi umfundisi umfaka lokhu okuthokozisa uNkulunkulu ulwazi okuthokozisa uNkulunkulu oluvela kuNkulunkulu imiyalo yenkosi yethu uJesu
then bese ikhipha imiyalo yenkosi uJesu ikhiphe lolu fucuzo oludala, ulwazi olungadingeki olucorrupt, then uyaklineka lapho ngamazwi ngezifundiso ezitholayo, uyaklineka kulezi zifundiso ezikweduka oziwulwazi ovela kwisystem ovela kuyona. So ke awunaso leso sikhathi ke manje ngenxa ukuthi usushintsha ikamera manje, usuke ngapha wangena ngapha, awenzi khona okuyikhona khona kuukuba udele konke bese uqala phansi nje ulenze izwi kaJesu mayithi dayisa konke onakho. Ngangibona kunzima lokho, ngingabi na experience, but manje ngenxa ukuthi uNkulunkulu usengifundisile kulolo hlangothi, uyakwazi impela ukuthi unikele kwabampofu ungasali nalutho. Kuvaleke ngisho amakhadi avaleke nje, amakhadi iphela indaba yamakhadi asebhenke, kungabi khona mali, kungabi khona source of income, kungabi khona muntu othi uthembele kuye uzokufakela imali nesiqiniseko uzokufakela imali, kungabi khona muntu. Uthembe nje uNkulunkulu ukuthi ngeke ngilale ngadlile nomndeni wami, makufanele ukuthi ngigibele ngiyogibela, uNkulunkulu uzoyenza indlela ukuthi kwenzeka kanjani. Imali mayidingakala ngoba iyasetshenziswa kuleli zwe ngizoyithola, kodwa kanjani angazi. Then uqala ufunde izimiso zikaNkulunkulu, ufunde indlela zikaNkulunkulu, ufunde izwi likaNkulunkulu, ingekho enye into ekudistractayo, ekuphazamisayo, ingekho enye into engenelelayo ethatha isikhathi sakho, ethatha ingqondo yakho, ethatha amandla akho, ethatha nomphefumulo wakho. Ingekho enye into engenelela kuwe, kunguwena nezwi likaNkulunkulu, ufunda indlela zombuso kaNkulunkulu, ufunda amazwi kaJesu Kristu. Then kukhishwa ngalamazwi wafundayo, kukhishwa amazwi amadala afakwe ngabantu, afakwe yizwe. Iyona ndlela ke uJesu into ayifunayo leyo-ke. Right, inkosi uJesu ithi funani kuqala. Ngoba sengichazile ukuthi igama lethu kuqala kusho ukuthi priority. And ikingdom kaNkulunkulu, imiyalo kaNkulunkulu is always a priority. Kuzo zonke izikhathi, konke amasizini, minyaka yonke kuze kubuye inkosi ethu uJesu. Akukho la kuthiwa khona imiyalo kaNkulunkulu isi-second priority noma ayiseyona priority. Always a priority. So ke umbuso kaNkulunkulu, masikhuluma ngombuso kaNkulunkulu, sikhuluma ngemiyalo. Mayithi inkosi uJesu nibafundise ukugcina konke ngemiyalo engakho. Masikhuluma ngombuso kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu ubusa ngemiyalo yenkosi uJesu. Kumele sifune imiyalo yenkosi uJesu empilweni yethu. Sifune imithetho kaNkulunkulu uJesu ayifundisile ukuthi ufuna siphile kanjani, njengawo uMark chapter 12 verse 29-31. Umyalo omkhulu ukuba sithande inkosi uNkulunkulu ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngamandla ethu onke, ngomphefumulo wethu onke, ngomoya wethu wonke. Right, uma ufunda ke manje kwaMaroma chapter 14, amaRoma chapter 14 verse 17, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza. Lana masizothola ukuthi ke makuthiwa sifuna umbuso kaNkulunkulu, uyini umbuso kaNkulunkulu. Then sithola lana kuqala andukuba sitshele ukuthi uyini umbuso kaNkulunkulu, sithola into lana ethi nakho okungesikhona kombuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu awusikhona ukudla nokuphuza. So ke uma sidela konke, asikwazi ukukhathazeka nokukhathalela ukuthi sizophila ngani, ngoba lokho akusiwona umbuso kaNkulunkulu, ukudla nani nokuphuza. Then akusiwona umbuso kaNkulunkulu, ukudla nokuphuza. Mayithi inkosi uJesu ke funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe uNkulunkulu. Right, lokho kusho ukuthi asikhohlwe yilokhu ke okungesiwona umbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu kumele siwufune, imithetho kaNkulunkulu, ukulunga kaNkulunkulu. uJesu Kristu ungumthetho kaNkulunkulu. Then masifuna ukulunga kaNkulunkulu, sifuna inkosi uJesu Kristu. Uma sifuna inkosi uJesu Kristu, sifuna umthetho kaNkulunkulu, sifunda imiyalo uJesu ayifundisile. Lena thi abafundi bakhe sibafundisa ukugcina konke asiyale ngakho. Sifunda imiyalo yenkosi uJesu Kristu. Yikho ukufuna umbuso kaNkulunkulu lokho. Ukufuna uJesu ukuthi ungubani, sambulelwe yena ukuthi ungubani, uthanda ini, yini angayithandi.
then yikho ukufuna umbuso kaNkulunkulu lokho. Right, uyini umbuso kaNkulunkulu ngokwamaRoma according to the Romans chapter 14 verse 17. Sesishilo ke lapha na ke chapter verse 17a ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza. Then uB, kepha ungukulunga. Then uJesu Kristu ungukulunga kukaNkulunkulu. Jesus Christ of Nazareth is the righteousness of God. Then uJesu Kristu ungumthetho kaNkulunkulu. Uma ukholwa inkosi uJesu, umukela uJesu abe inkosi nomsindisi, usugcine wonke umthetho noma imupho wamiso uNkulunkulu, ngoba uJesu Kristu ungukulunga kukaNkulunkulu. Now kuphelela konke ukulunga kaNkulunkulu kuJesu Kristu. uJesu Kristu ulungile, he is righteous. Uma ngabe uJesu sengimamukele ngamvuma ukuthi abe inkosi angibuse, uzongenzisa, angilawule, angikhole, angiholele kulo lonke iqiniso, angenzise okuhle kodwa. Njengoba ngifunda nje imiyalo yakhe ngifundisa ukwenza okuhle kodwa. Omunye umyalo ithi inkosi uJesu, umuntu mayekushaya ngapha mnikeze futhi nalesi esinye isihlathi. Akasho ukuthi ubuyisele uphindisele. Uyasikhuza uJesu ukuthi singabuyiseli okubi kokubi, kodwa sinqobe okubi ngokuhle. So umbuso kaNkulunkulu ukulunga, uJesu Kristu ukulunga. Automatically sengugcinile umthetho wonke kaNkulunkulu ngokukholwa inkosi uJesu, ngoba uJesu maye ngibusa ungenzisa okuthokozisa uNkulunkulu kuphela. Umthetho wobekela ukuthi abantu bona bangakwazi ukwenza lokho uNkulunkulu ngamthokozisi ngenxa ukuthi bayazi ukuthi umthetho uthi ungeqelana. But abantu bahlulekile ngokulunga ukuthi balungiswe ngumthetho, kodwa manje balungisiswa ngokukholwa uKristu Jesu okungumusa kaNkulunkulu. Right, umbuso kaNkulunkulu awusikhona ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga. Number 1. Number 2, ungukuthula. uJesu Kristu ukuthula. He is the King of peace. So uJesu mabe inkosi yokuthula, imfundiso asinikeza yona, imiyalelo yakhe yonke, ama teachings akhe onke, uJesu Kristu asifundisa ukuthula sibe nepeace. Right, umbuso kaNkulunkulu ungukuthokoza emoyeni ongcwele. Isithelo sikamoya sokuthokoza, isithelo sikamoya sokuthula. Then uma ngabe ke sinemthetho kaJesu Kristu, sinemfundiso kaJesu Kristu, sikwazi ukuthokoza. Sithokoza ukudla kungekho emehlweni ethu, kodwa sithokoza ukuthi kukhona kuBaba, sizodla sijabule ngoba sihamba ngokukholwa. Uma sidinga okuphuzwayo sizophuza, ngeke singeke sishode ngamanzi okuphuza ngoba inkosi izosipha wona. Now siphila ekuthokozeni. Isithelo lesi sikamoya, umoya ongcwele, ubonakala ngokuthi umzalwane ukuthi unaye umoya ongcwele, ubonakala ukuthi umzalwane othokozayo njalo. Azathi umbuso liphakathi kwenye indawo, thokozani njalo enkosini. Ngeke uthokoze umoya ongcwele ngekho, ngoba uyena owukuthokoza. And umoya ongcwele ngeke ube naye uJesu Kristu engekho, engeyona inkosi kuwe. Funa uJesu Kristu abe inkosi kuwe, then umoya ongcwele bese eba isipho esivela kuKristu Jesu kuwe, bese umoya ongcwele ethokoza, then bese kuthokoza wena uthokoza ngenxa yokuthokoza kamoya ongcwele ohlala kuwe. So ke umbuso kaNkulunkulu ke lo. Nanso into kumele sifuneke. Manje uzophuma kwisystem yalelizwe, uhambe uyoqala ibhizinisi laphana, bayakulwisa abantu, bayakweleta abantu, abasakhokheli, bayathenga abantu, bayakhala, bayacomplain mawuthi abadayisela iprice obadayisela ngayo, imarket iphansi, ayenzi kahle ama-client, ama-customer wekho, ukhona ukukhathazeka, akusekho ukuthokoza lapho. Then sekukhona imicabango egijima engekho right, akusekho ukulunga lapho. Then sekukhona ukuxokozela ngaphakathi kuwe, akusekho ukuthula kuwe. So ke asithi masidela konke bazalwane siphuma system yalelizwe bese sithi siyoqala amabhizinisi. Ku-wrong ngaleyo ndlela. Funeke masidela konke bese sihamba siyofundiswa. Ukufundiswa izwe sifundiswa lona lizosigeza, lisigeze ukungcola esithole ngale kwisystem yalelizwe, okuwulwazi olu-wrong. Ulwazi onalo uma ngabe unalo ulwazi, indlela yakho, ukuphila kwakho, ukuhamba kwakho kudeterminewa ukuthi wazi ini.
then manje kubiza ukuthi-ke uyoshintsha ulwazi so that kuzoshintsha nendlela yakho nokuhamba kwakho. Kumele sambise okaKristu Jesu, umqondo kaKristu Jesu ubekithi uma ufunda amaFilipians chapter 2 uqala verse 1 wehle, mawubeka into yomqondo owakuKristu Jesu. So-ke uJesu indlela acabanga ngayo kufanele sicabange ngayo. Kuphela lokho kuzokwenzeka ngokuthi sihlale phansi sifundiswe ukufundisa kaJesu, izimfundiso kaJesu, then sibe nolwazi olusha bese siba nendlela entsha yokuphila ngoba sesinokucabanga okusha. Then isimo sethu sesiyaguquka manje, asisenzi ngendlela abenza ngayo abangenayo uJesu Kristu. Nanso-ke bazalwane-ke indlela eright embusweni kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu ukuthi ukulunga, uJesu Kristu ukulunga kukaNkulunkulu. Uma ufunda wona amaRoma chapter 7 uverse 12 egameni kaJesu, verse 12, ngakho-ke umthetho ungcwele nomyalo ungcwele ulungile muhle. Romans chapter 7 verse 12. Ngakho-ke umthetho ungcwele, uJesu Kristu ungumthetho kaNkulunkulu. Ngakho-ke uJesu Kristu ungcwele, uJesu Kristu ungcwele. So-ke mayengcwele, umthetho kaNkulunkulu unjani? Ungcwele, right? Nomyalo ungcwele. Ngakho-ke umthetho ungcwele nomyalo futhi unjani? Ungcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Yonke imiyalo kaJesu ingcwele ngoba ivela kuJesu, ingekaJesu, inguJesu, ingcwele. uJesu ungcwele, uJesu Kristu ungcwele. So-ke masithatha imithetho nemiyalo kaJesu sithatha into engcwele. Umbuso kaNkulunkulu-ke lowo kusho ukuthi masufuna sifuna ngakho ukuthi sifunde imiyalo yenkosi uJesu ukuze sibe ngcwele, right? Nomyalo futhi ulungile, umyalo ulungile, then righteous. The law of God is righteous. The law of God is righteous. Jesus Christ is the law of God. Now Jesus Christ is righteous. Now umyalo kaNkulunkulu muhle, it is good. Now uma sifuna imiyalo yenkosi uJesu sifuna into enhle and ezosenza ukuthi sibe bahle phambi kaNkulunkulu. Nanso-ke into ebalulekile ke bazalwane, uJesu Kristu ungumyalo ovela kuNkulunkulu, uJesu Kristu ungumthetho ovela kuNkulunkulu. NgoJesu Kristu masikholwa nguye simvumela sibuse, usenza sibe ngcwele, siyalungisiswa ngoba siyamamukela simkholwe, bese ukulunga kwakhe kube ukulunga kwethu. Usuke ukona kwethu ngenxa ukuthi uJesu wasifela, then wathatha ukona kwethu, then thina sathatha ukulunga kwakhe. Then uma kuthiwa-ke umthetho ulungile, uJesu Kristu uwukulunga kukaNkulunkulu, then sesithatha ukulunga kaNkulunkulu kithi ngenxa kaJesu Kristu. Uma kuthiwa ufuna umbuso kaNkulunkulu-ke yilokho ukuthi sifuna umbuso kaNkulunkulu, always sifuna imiyalo yenkosi uJesu, sifuna intando kaNkulunkulu, sifuna imithetho kaNkulunkulu, sifuna imiso kaNkulunkulu. Wona mbuso kaNkulunkulu-ke lowo, imiyalo kaNkulunkulu, imithetho kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu ngoba ubusa ngemithetho uNkulunkulu. Then leyo mthetho uNkulunkulu uyobusa ngayo ukuze kube phakade. Uma ufunda isambulo chapter 2, uthi-ke bonke abanqobayo uyokubenza ukuthi nabo babuse izizwe ngentonga yani. Mawufunda lapha nasekugcineni chapter 2 onqobayo verse 26, isambulo chapter 2 verse 26, onqobayo nogcina imisebenzi yami kuze kube sekupheleni, lowo ngiyakumnika amandla phezu kwezizwe, uyakuzibusa ngentonga yensimbi. Intonga yensimbi umthetho kaNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu uqinile. So-ke ufaniswa nentonga yensimbi. Uma ngabe umuntu oyiking ephethe into eyindukwana noma eyisagiliyana noma okuyinsimbanyana, abantu abangamakhosi ama-kings kunezinto abayiphathayo ngezandla zakhe, ngezandla zabo, ukusymbolize i-authority, ukuthi mangabe phethe lonto, lento kwakhulunywa phezu kwayo yabusiswa ngokwenkolelo zabo zonkulunkuluwana nezithixo namadlozi, ukuthi mawuphethe lento kune-authority, then okwazi ukuthi lento iphathwa amakhosi. Then uma ngabe ekhuluma esebenzisa yona, okwazi ukuthi-ke ukhuluma nge-authority, ugunyaziwe, unegunya lokukhuluma. So-ke uthi-ke uJesu-ke onqoba inkanuko yalelizwe,
then uyakumenza ukuthi abuse ngentonga yensimbi. Isimboli le noma i-figure of speech ukuthi intonga yensimbi. Intonga yensimbi representa isymbolizer imithetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu ulungile, imiyalo kaNkulunkulu ilungile. Umyalo womthetho kaNkulunkulu muhle, umthetho kaNkulunkulu muhle, ulungile, ungcwele. So ke uyosenza ukuthi uNkulunkulu sibuse ngemithetho yakhe, ngoba yena ubusa ngomthetho. Abanqobile uyobenza ukuthi babuse ngani? Ngomthetho. And umthetho awushintsha uguquki, ufana nensimbi. So ke kufanele uthobele nje wona, ugobele wona, ukhothamele wona, ngoba okaNkulunkulu unguNkulunkulu uqobo, kuyilokhu okuthandwa ubaba uNkulunkulu. So bengifuna ukusho lokho ke bazalwane egameni lenkosi uJesu kule video ukuthi ke okufanele ukwenze mawudela konke ukuba uhlale phansi usudayise konke wabela abampofu, usafe ukuthi uhlukane nayo yonke into, uqale kabusha phansi, so that uzo experience ukuhamba noNkulunkulu, ube nobufakazi, umbone uNkulunkulu eprovider kuwo wonke ama-aspect okuphila, uNkulunkulu ekunakekela ngokwedingo zonke zokuphila kwakho. Usafe ukuthi uqale kabusha, uqale ngokukholwa, right? Fundisa ukaNkulunkulu nesikhathi sokuthandaza. Mawufundisa uyathandaza, ucela umoya ongcwele alambule njengalokhu uJesu laphana ngithi incwadi kaJohane sengikhohlwe chapter bani uthi khona uJesu wavula ingqondo yabo ukuba baqonde imibhalo. uJesu uvula ingqondo yomuntu ukuthi aqonde imibhalo. Uyamcela uJesu mawufunda iBhayibheli ethi Nkosi ngicela ungivule ingqondo, ngifuna ukuyiqonda imibhalo, ngifuna ukuqonda lokho osifundisa khona, ngifuna ukuqonda lokho okudinga kithi. Ngifundise Nkosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uyena kuphela uJesu Kristu okwazi ukwenza lokho. So uyamcela ukuthi akwenze kuwe. Okay, uyamcela uJesu Kristu ukuthi akwenze kuwe, nguyena kuphela okwazi ukwenza lokho, ukuthi ke avule ingqondo yakho uyiqonde imibhalo. Yikho kufuna umbuso lokho, ufuna umbuso kaNkulunkulu, ube nesikhathi nezwi, uhlinze ngalo, ucabange ngalo, ukhulume ngalo, ufakaze ngoJesu, ulalele uNkulunkulu mayesebenzisa abanye, uNkulunkulu akuhlanganisa nabo. Khona izinto abasuke benazo ungenazo, then uyathatha, uyafunda, uyalihlola izwi kaNkulunkulu, then uzila ukudla, unesikhathi ngoNkulunkulu uze ufundeke nangendaba ukuthi ke embusweni kaNkulunkulu physically uziphilisa kanjani, ngokuthi kube khona okusebenzayo okwenza ngezandla zakho, ukwenza kanjani ukuze uyiphi indlela yasembusweni othi uma wenza lokho ingakungcolisi, ungayithola usungcolile ngenxa yenkohlakalo yalelizwe, right? Uyaprepare ufundiswe. Uma ufunda ngoba si-Efesu chapter 4 verse 13 uverse 12, uverse 12 uthi ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. So lana kwakhiwe umzimba kaKristu, labantu bakumele baprepare, balungiselele, baya-equipwa laba bantu, ba-equipelwa, bakhiwe, balungiselela ukuthi nabo benze umsebenzi wokukhonza. Ngokwenza umsebenzi wokukhonza kwakhiwa umzimba kaJesu Kristu, kwakhiwa umzimba kaJesu Kristu. So ke badingeka laba bantu, bakhona abazuma sebefundile, uNkulunkulu abanikeze assignment ukuthi basebenze izandla zabo, ukuthi ngalokho abakutholayo bakuhlanganyele nabanye, mhlambe bona abanikezwe imisebenzi engabanikeza isikhathi ukuthi besebenze ngezandla zabo, ukuze kuhlanganyelwe, kusherwe. So ke baya-prepare abantu embusweni kaNkulunkulu. So nawe ke manje isikhathi unalesi sikhathi ke uhlelo noNkulunkulu, uzufike kuleyo level, lelo zinga lokuthi uzazi ukuthi kuphi uNkulunkulu angephe khona engingakwenza ngesandla zami kodwa kungangcolisi futhi kungangixabanisi noNkulunkulu. Uyakufunda lokho, awuvele usuke nolwazi lwangelo system uze nalo ngapha. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane, ngifisa ukusho lokho kule video. Inkosi yomusa sibusise egameni likaJesu. Amen.